mina lento ngenza ngoba ngicela uthando isukujabulisa abantu. Sekusukileke lokho bakwethu sanibonani ngiyanibingelela ngenamukela ohlelweni lethu lezindaba iSP Media TV1 moqala ungena ohlelweni lethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe ungakhohlwa phela ukushare link yethu bakwethu udaba osilitholayo namhlanje la kwethu ekseni kuKhozi FM bathi ezweni sakhile umculi Ugeqa Amagula ngebandla le-Illuminate eligcine lifuna enze umhlabelo wegazi ngoma wakhe kanye nomntwana wakhe kanti ke bakwethu uthi ke udinga usizo ngoba manje akusahambi ngendlela abayikade ecabange ngayo nendlela abezitshela ukuthi kuzokwenzeka ngayo. Uthi noma ngabe ubani ke bakwethu angayilula isandla aye Okhozini okanye amfonele yena mayizokwazi ukuthi amsize. Sizozwa ke nawo bakwethu ukuthi luthini udaba lakho kuma comment ngayo phela le ndaba. Noma ezokhozini noma asame ukuthi elisha ngithole then ngikwazi ukuthi nami ngithole usizo ukuze ngithole impilo entsha ngikwazi ukuqhubeka ngempilo. Okay. Rasa ngiyafuna ukuvala nawe ngiyacabanga ngizokuthwala nabaphesheya abacula agcini la eMzansi wasopolitiki bakhona ngifuna benihlangana nabo bonke nje laba abacule ngeke ngibabale amagama abaphesheya lapho. Baningi ngoba ngasho ngithi lesonto li kuzo zonke indawo kakhulu nje ngaphesheya ngoba li kakhulu even kakhulu nje lande kakhulu ngaphesheya eMzansi nje liba likhona. Yes kodwa nje kakhulu nje sisafihlakele kakhulu nje la eMzansi ngoba izinto zangapha sese nomthetho kakhulu. Asivala but yes. Ya umlalelo Okhozin FM sikhuluma no Deslash wakashongwe uyena esibe nengxoxo ekhethekile naye la emsakazweni Ukhozin FM ezweni sakhile #Ukhozin FM VABS Vuka Africa breakfast show ekhuluma ke ngodaba egeqa nje amagula ngebandla athe wangena kulona eligcine ke lifuna enze ke lokhu ke okumhlabelo wegazi ngonina kanjalo ke nendodana yakhe. How must I feel bala? Oh, my leg. Never got him on in Monday, so